Hey, Nangalumzuzu, welcome to Diazo Brothers, another episode of Makapela Ndanam, another day, another bang, another hot one. Kama namba mfethu nguvus Mavusana, aka Mavutela. Nanazi-ke bafethu, abanye bangibiza ngo-Dr. V, kanti-ke angihambi ngedwa. Phethu ubafu. Hey, santumela lapha sinibingelele sinamukele kwiDuyaza Brothers. Sesibuyile singodokotela bothando. Sidokotela inhliziyo, sidokotela nengqondo, sikudokotela konke ke nje yabo bafowethu. As a whole. Bafowethu number 1 nje first thing first. Ngicela ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa ukushare, ningakhohlwa ukucomment and siyabonga kakhulu for isupport. Ngibonile ama subscribers ayakhuphuka maningi than last month. Yeah. Ngiyabona ukuthi I know ziyakhaya. Abantu ngempela baya subscribe and bafowethu siyabonga kakhulu. Sandla sedlule ekhanda. Hola, subscribe na. But for sure subscribe. Subscribe nje yeah. No bafethu shout out yini lapha emakhaya make sure ukuthi niya khona nje comment angayibona ukuthi angazi enye ugelesi besitshotsha into ifoni kamuntu wakhe nje uyasubscribe akazi kwenzakalani uma waphumelela noma ngaphumelelanga but nje hayi shout out siyabonga kakhulu. Kade ngibuka umunye la kuma comment angisho sengikhuluma ngawe ngoba ngiyazi lapho uyangibukela la kule uthi mina ngi-improve English yami kodwa manje ispelling sakhe wrong. Na wrong sakhe spelling Uyibhale kabili hayi lokusesa kokuqala yazi cishe ngayiphendula ngabe ngathi ngeke phume kuyo ngidlula uNkulunkulu usayobondla abafethu no ngaphandle kokuthini siyabonga kakhulu support nothando nesponsor lona njengoba bechaza zobafu ama subscribers akhuphukile ngibukile nakule enye kade ngiyibuka iPremier ama watching the semi Premier athe ukhuphukile ngibona ilanda 400 okusho ukuthi abantu ngempela yeah they watch like guys siyabonga kakhulu ngaphandle kwena silutho siyipayipi nilokho ukugijima phakathi and benganqeni nje uvusa ukuyibuka yonke episode yazi ukuthi beniyibuka yonke iepisode siya benefit siyakhuthala ngoba kusinika amandla lokho nothando lokuthi shuthi umsebenzi awubhori shuthi umsebenzi niyawuthokozela even though singasho ukuthi lento esiyenzayo ukuhlekisa or ukwenzani siyasiza la ahlekisa but for ukuthi nje awubokoza uqede hayi shuthi muhle umsebenzi and siyathokoza ngalokho njalo siyathokoza kakhulu kukhona imessage onayo umuntu ohlezi kusofa usibukela nje ngamanje okwenza ukuthi ungazi ukuthi ungazi ukuthi enzeni yes hey awukwazi ukuhlala sofa ungazi ukuthi kanti ufunani yini uyifunayo mina yazi ikhona message enginayo engayitshela abantu nje ukuthi siqaphele abangani or abantu abasijabulisa ngotshwala or abathanda ukukujabulisa ngotshwala bekubize makukhona utshwala bese kuthi la uxakeke khona la ufuna khona usizo thizeni mose uyamthinta akasatholakala or ekhala ukuthi akanayo lonto leyo mhlawumbe ngabe imali ufuna imali engabe ufuna ukwenzani bese ekhala ukuthi akanayo imali kodwa unayo ukuthenga ama 2 courts 3 courts akubize futhi nizodaka asilokubonile upostile ku status khona nje futhi ngiyifakile namhlanje ubonile upostile status ukuthi hey bafu hayi no khona nje ngiyifakile lento akayishoyo besides nje ukuhleka iqiniso kakhulu futhi make sure that abantu ohlala nabo abantu who are gonna be there when you are going through a lot. Yes, because emhlabeni sinezinto edlula kuzona and sometimes nokuhlala nabantu ubona lo muntu lona ungibizela utshwala kuphela ngoba esho nje ubafu ungibizela utshwala kuphela kodwa mhla ngithi ngicela usizo hayi all serious mhlawumbe ngishoda ngogesi ngishoda ngokudla uvele ethi imali akanayo kodwa utshwala ikhona. Be careful of those people abafuna ukubona uyaphambili ngempilo. Umuntu ozofuna ukubona uyaphambili ngempilo umuntu ozokubizela utshwala aphinda kunikeza imali akubuza ukuthi udlileni asidli unayo imali yokwenza ukuthi kusasa lo muntu kungathila naye niphuza utshwala nibe grand uyakucabangela uyafuna ukuthi uye somewhere otherwise bafethu niyalazi udaba uMakwapheni igama le show amajita siwaphethe awu2 kuhleka igender ke shothi this time owesifazane ongenwe yidemoni lokufeva hey guys yeah tisizwe amajita ukuthi athini ayimisele ngani because I confused ukuthi kahle ugeli yena uyimisele ngani uthanda mina or uthanda ubafo yabo so but ekugcineni ukubona ukuthi benze njani yeah before ngiqhubeke khona umunye sengikhuluma kakhulu
Khona uyayidina njalo. Abantu Liyathelela la. yazi manje into kumele uyazi ukuthi sometimes abantu abayishoyo ayinaka kakhulu. Hey, Umuntu usho into ayicabanga. yeah. And kungakhohle ukuthi labantu baya-comment umuntu angasho noma yini. Hey, no kulungile bafethu singapheli sinikile. Ucabanga nje ukhuluma kakhulu. But what if there are things that you want to say? So manje uzokhuluma. Manje ukhulume mfethu. Hey, Nkosi yami. Manje ukhulume. Simelani bafethu. Anze manje kuzokhuluma nina sithule thina. Sinizwe. Mhlawumbe ngizothiwa ngeke nikhuluma kakhulu. Maqhawe. Kuhamba kanjani bafethu? Men in Black. Ya. Hayi ungama nje khona lapho. Igqoko lezi niplanele manje indlela ethi nizenze kanjena noma vele istyle senu nalomuntu enithandana naye uthanda le style lesi. Ngenzeka ukuthi le style samthatha. Singama type wakho. Bafethu hamba kahle kodwa. Siyaphila. La number 1 bafethu no nje kokuqala sicela ukubonga kuqala ukuthi nikwazi ukuthi nisithembe ukuthi hayi leli daba singalibamba njengama out sisonke otherwise nani ngama out ninodwa beningayibamba lento ninodwa nikhulume yabo ukuthi ke besingazi ukuthi izophetha kanjani maninodwa but ngoba sikhona ningawari singodokotela nango Dr M khona ngo Dr V igama lami ngo Dr V njengoba sengishilo Dr M lo njengoba sengishilo futhi uthi Dr M kuthiwe ngikhuluma kakhulu selokhu ngikhulumile ke igama ubani kabuyami Hayi igama lami nguyamukela mina. iyamukela mayamyam Yeah, bangibiza ngoyamyam. bakubiza kanjalo vele umamazela utheni Umama ungibiza ngoyamu ke. Yabo. Yeah. okay Ngeze mnandi amayam. Yeah. bafu Men in Black ngola kabuyami igama bathu bani Mina igama uThami. Thabo Thami. Thami Thami. oh ya thank you Thami Men in Black angiyakuzwa vele ilezi ngathi isigebengu or something ngazi ukuthi akazi ngathi uyoperforma akazi nje kodwa nje ayishayile Men in Ngithanda Black nje ukuthi ngiqoqenyana sometimes. Yabo Face. ama gangster look nawo. Yeah, ngasho mabe pantsula type. Yeah. Yeah, lezo. and futhi yazi ukuthi ingane nabafuzi ithiwa ziyabathanda lawa ba dangerous Ngozovela triple opposite. yeah ziyabathanda laba ngathi ba dangerous ngazi usuke zizwe efila safe mind nayo or kwenzakalani asazi so bafowethu sitsheleni ke la ukuthi ubani igama lika girl kwenzakalani ubani obambile ukuthi ugirl uyafeba ufeba nawe or ufeba nawe Oh, so into eyenzakalile la bhuti. Umfowethu la mina ubhizi angicefezela yabo. Yeah, ubhizi angiphelela. Ungitshela ukuthi imade yami imade yakhe. Yabo? okay So azange understand the grand ukuthi enhle kahle kahle khambani. But ngibonile ukuthi la yithi senziwe izilimi kahle kahle. Yabo? But ngoba obviously ngiphethe le show le kumakhwaphini hlale ngiyibukele day in day out phase wa subscribe yini sure ngisubscribe Thank you. so angisunga umuntu amakhamera nanani yabo Okay. but abosathane emele siba expose yabo yeah ngasho kanjalo yabo ya asayenze lithina sithu mara nje sesenzela nabanye ukuthi babe aware sisiza nabanyolo phase yeah so umfethu uyabhize aloku angifonela yabo angitshela ukuthi ngihlukane nemedia yakhe ngathi uphuma nase hostel lomfana lo yabo so nje uyabhize engitshela lento le yabo nanang so ngamtshela ukuthi mina ngahlangana naye leNcosi eJozi eyangitshela ukuthi ayinamuntu nanani yabo phase so sa exchange ama number from lapha eJozi into yethu yaqala from lapha yabo now how long manje ni so it's about 7 months 7 months. siqalile yeah okay yeah it's about 7 months and kumuntu nje usigrand angaze ngasola next yabo nayo yazi vela ngimjolile made yami uyi1 kimi yabo so nje umuntu sigrand man sazikhipha uyeza azongivakashela mangim like even ngamtext manje angeza manje azongifonela sizikhiphe ethonto njalo like yeah mana angisokoli like mangifuna ukumbona manje phase manje etshela mina ke phase masubambe yonke lento leni ukuthi okay ugeli ubhanqile ini yini phase le no ngiyabheda mayuthola ukuthi ubhanqile yonke lento le uye wambuza yini ugeli yena straight ovele wa straight wafaka i-call straight kubafa no angithi since ubafo beyaloku angifonela nani yabo mina zange ngicabange nokumtexta ukuthi ngimbuze lo mntana lo ngiyazi ukuthi kunomakhwaphini
isho abathi Okay vele awuyisho Yabo. uyibuka vele so hlana So obvious. eh umfethu uthi made yakhe Eh. so kungenzeka ukuthi mina umakhwaphini okay Yabo. yeah sure so obviously kungenzeka nami nya expose ukuthi ngumakhwaphini Right. mara nabafowethu abanye bazoba aware of yena lo muntu kanje nje yabo. okay Yeah. so ugela akazi awukazi umbuze next Angambuzi next Okay. akazi next. Mfethu bafo sure bafo sukhiphe nezibuko ke manje izishizi ziyashisa indaba ephuma kanje ithe igama ubani konje mfethu nguyamukela iyamukela mayam eish mfethu iyamukela umamazi mfethu una how long sanana naye and nahlangana kanjani yini lo oyithanda ngayo sifethu lo yabona bese yabona ukhuluma lo muntu esifazane mfethu Mfethu. phethe yonke quality umuntu Yena. esifazane mfethu yo eh yabo so manje yabona ngiphatheka kabi njengamanje ukuthi kahle kahle mfethu wahle uyangijolela angi-understand ukuthi besi yabona besi on and off yabona obeninakuba on and off yeah on and off ngiyacabanga abadalwa yini ma on and off Eish. yini nje engenza ukuthi sithandana siphinde sibe on siphinde sibe off manje ulanga kakhulu wena yabona so ubanike lo owenza u-on off ubani locisha othi switch on switch off manje nguwe noma nguye eish or niyavumelana uyena wathi sithatha ama-break angizazi lezi zinto zama-break mina wena sithatha nama break uthi sithatha i-break angizazi nalezi zinto zama-break ngithi yini i-break okay mana-ke baba mathatha i-break ethi sithatha i-break bese nawe uyavuma nithatha i-break yeah phela mhlawumbe ufuna ukusolva komndeni into ekanjalo yabona lento le yeah because umuntu engimthandayo yabona mesethi hayi seku-right phinde ubuyele niqhubeke yeah into ekanjalo so manje ngiyaqaka manje bese kukhona lo muntu uyabona mhlawumbe kungenzeka kune-break bekusuke kuyi-break yokuthi kutholakala ithuba likabafo mhlawumbe ish hayi bafuna ikhulumo leyo hhayi angikhulumi siphumile kulungile-ke mfethu yini obuyithanda ngayo umamazi wena ngaphandle nje awubeke ebucela ama-break nani nani sizoethanda yini obuyithanda ngayo ish mfethu la umntwana yabona benginakekele yabona lento leyo okay yeah awuzizwa nje umjidi ngizizwa ngumjida nginentombi yabona uma ngimfuna uyeza yabona into ekanjalo and bese ngicabanga nanokuthi yabona ngizama ukuthi ngibeke imali ngizama ukubhayela idladla yabona sihlale sobabili okay okay kulungile asiphume kule yedladla kusedladleni la ufunani kuleli idladla yini oyibeke kuleli idladla le lalela-ke mfethu ngifuna ukwazi ukuthi mina una how long uthandana naye yo 3 years mfethu 3 years bengicabanga ngumntrowa manje yabona bengisayi kulezo nhlelo lezo yabona ukuthi ngim-engage yayibona loo nto leyo and neringi bese ngiyiphethe ka okay so manje mase kuvela lezi ngaligcina high school lelo thando mana-ke bese ngiyakuzwa kabi yami so uma usufonela ubafo mhlawumbe or usubambile efonini yakhe ungabe ubambe kanjani umbuzile yena umamazi ukuthi kusefethu manje kade ngoba kade nithatha ama-break and then boom sekuqhamuka house kunenye out la umbuzile umamazi before ukhuluma nale house mhlawumbe angimbuzanga nawuvula ungambuza angimbuzanga ngimjabuliselanga okay yeah so since ungamjambiselanga sesilana manje uyimisela ukuthi kwenzakaleni mahlukana la ufuna ukuthi umamazi adampe ubafo aqhubeke nawe or ufuna adampe wena aqhubeke nobafo or kukuyena uthi uthini Aish ukuyena mfethu uthini kodwa manje Awuzozikhethela. ngadampele njalo. Awuzozikhethela. Nawungambezi ke. Ya mina bangiqome khona yabo. So Okusho ukuthi mhlawumbe khona bese obekhleka or mhlawumbe futhi angesaba. hayi angisho lutho uthini mawuthile Yini lento isho le? Chaza ukuthi mina ngiwikho empedeni. Chaza ukuthi mina ngu2 minutes usho lokho. Oh uyasho funa ushilo. Angimzwanga. naba ngimzala so kabuya mtshela mina mfethu Men in Black ngizokubiza nje kanjalo uma sengikhuluma igama lakho wena mfethu uyimisele ngani mahlukana la okay usuzile la awumbuza ngumamazi shuthi nje manje ke yini uyimisele ngayo ukuthi mamazi mesefikile lana ufuna ukuthi eqhubeke nawe aye kubafo or ufuna ukuthi sizozwa ngayo ukuthi uthini yena ufunani yena Yo mangibheka isituation kahle kahle la yabo. Hayi ukuthi yimi bengenziwa isilimo kanjani yabo. Mina ngithandiwe. Yabo. So kuyo decide yena ukuthi ukhetha abantu between mina naye yabo. Otherwise phela nami ngimshele ngimfostana. Yabo which is nama pure intentions ukuthi sikhule sonke. Yabo. So and momshela msho ubu aware ukuthi ngenzeka ukuthi unayo umuntu kungenzeka usakanayo umuntu kodwa mina bangitshelanga ngomuntu wakhe. wambuza into unayo umuntu Angeke ngihlale akanayo? ngingambuzi. Angeke ngihlale ngingambuzi. Yabo. Ngawasho ukuthi hayi akanayo ulala yo1 vele. hey okay So nami
Yeah, but yeah, if kuyophuma kuyo ukuthi Ukuthi ukhetha abantu between mina nawe. Dr. M khona mhlawumbe ufuna ukudlulisa or ufuna ukuzwa before umamazi Ntombazana ebekhona. girl nje mfowethu mina. ufuna ukuzwa kuye ukuthi uthini. Ukuthi uthini ya. Okay. Because ngiyalizwa iside labafo. Eh. Ngiyalizwa futhi iside Lema on and off. Yes. Okay. No, asimthinte mfethu. Ubani oplanile ukuthi uzophuma naye or uzombona namhlanje? Wena bafo. Yeah, ne. Okay. Uthe wena Anikho off manje. ni on. Ikuphi situation nje vele nje manje ithini? Ni on. Yes, on phela. Okay. Fike no. Okay, I know umfonele. Asimtshela. Oh yeah. Uthini? Hello baby. Hello. Hello. Njani sina sami? Sharp wena. Angimnandi. Ngila ngaphandle. Phuma Foni phela. ngefoni ngaba. Oh, umjita wami yabo. So iphelelwe ibattery, so that's why ngifonela ngenye number yabo. So ngicela ukuthi uphume. Okay. Okay, papa ngikuthanda ne? Okay. Okay, bye. Bye. Umncongwa. Wow. Ngawugcina nini? Yabo lo mncongco uhlanga ngenkani uthola mncongco kabili uthi mncwa kakodwa. And uyabona ukhathele. Kathele leyo ngakho akisho ukuthini bafu. Kodwa lama on and off indaba yakhe ibuya lapha. So kabi njengoba ethi nje uzobona ubafu namhlanje ngoba uthi uthe wena niyabonana noma yini momdinga. Mawucaba uma uyamfonela manje engathini nje. Angawakhansela ama plans wakhe. Eze ku. Sure, obvious. Yeah, game yami yashisa. Okay, hayi ithembile kabi yabendayi wethe. So wena muthi game yakhe yashisa uthi ngekaya yami. Ngigijima ngingaphuzi namanzi. Okay. 90 minutes. Angikhathali nje 90 minutes yo. Ngaphuzi. Uyinkonzo kanti time. Siyahlanganisa ifirst half ne second half Akuphunyulwa. Makuthiwa second half makuthiwa iseziyashintsha Extra iphambana kanje akiwa ngaphandle. Shintshwa. Siphinde zithi extra time futhi Nama penalty nawe yawashaya. kwasani. Yabona on and off. Sho ungithandela kona lo. Ngesazi. Hayi asamsocasha mina. No, animi nokucasha sizoza mase senibuyile naye sekhona ukuthi kwenzakalani. Nkabi yami. Sure. Izwe le usikhuluma kanjani ithi iya pressure ugate wakho kade pressure but obvious bengazi ukuthi ugate wakho yabo. So wena lento moyisuyibuka na ubona ama on and off no gate, do you think ukuthi ugate besakuthanda mhlambe and useze wathola umunye umuntu ngaphandle bala ama on and off and then sekukhona umuntu Esingadawuthanyana phela kodwa ngoba nakho yabona manje sesibuyele nesesilungisile lezinto uyabona. Yeah, bese ngicabana nokumtrowa yabo yonke lento. Uyazi ukuthi ogate sometimes bayakwazi ukuthi mhlawumbe akuthanda wena lokhu flop bese ethi mayise vele amukele. Okay, now let's relax. So enjani bingelela how binge wena Right. Yeah, what's going on? Sanibona nje aqala ukungena lapha nendawo bese ukhuluma nomamazi kancane ungabaleki nje. Igama lami nguVusi ne. Okay. Uya kwiDwaza Brothers. Into eyenzakalayo sihamba senza ama vlog about abantu abathandanayo just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lusekhona, uthando likhathalekile ukuthi umdala omncane ini ningathandana from nibancane nize niba amakhehla nishade ini yabo. Okay. Yes, futhi ngiyafisa ukuthi ngathi ningayibamba kanjalo nobafu. Okay. So ubafu la ubesasitshela ukuthi nina utheni nina how long nendawo nye? 3 years. You said nina 3 years nendawo, na 3 years well. Yeah, on and Okay. off. On and off. Yes. Okay, naye okay. Now uyayichaza ngeke on and off. Uyasho ukuthi nokuba on and off, but angiunderstandanga ukuthi how kanjani abantu bethandana nibe on phinde nibe off. So sewenze njani makunjalo? Suke sixabane bese akhetha ukuthi siyeke so So yabo. ukhetha abantu ukuthi niyeke. Yena. Awu yena uthe wena. Cha, siyaxabana bese athi yena ngamane siyeke bese yeah. But uyamsanda kodwa baba. Yes I do. Uyimisele ngaye. Yeah. Because nje manje uyasho la ukuthi yes ama on and off akasawathandi naye uyimisele ngawe we akambona umunye ogele ngaphandle kwakho even niyo off
kodwa mase akamboni omunye ugele. So ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe ku the same thing yini oyifilayo ngaye, awubabona amanye amajita into emisele yini ngaye. Mawasiwa nje uthola u50 million ufuna ukuletha ekhaya kini, ungavuma yini? Yabo, angisho uzozona ngenza isibonelo 15 million mkhulu futhi nawo, kodwa nje mawuthi uthola something uletha ekhaya kini, mhlawumbe ubhala incwadi, ungavuma nawe mhlawumbe ngathi hayi ngeke ngisasemncane mina or in Cha ngingavuma. ungavuma? Yeah, ngingavuma. Okay, no kunankinga. Uma ngathiwa ke ubafo umfica usunenye intombi ungamxolela? Cha. Ngeke. Yeah. Mase ubamba wena uthi unenye indoda, angisho uthi unayo. Ayenzeki leyo. Yini engenzeki? Angitsheli nomunye umuntu, mangitshela nje nomuntu eyi-1. Tshela umuntu wana utshela awubhanqa amadoda. Cha. Okay, no azini athi ngidedele because uyeshilo bafo ukuthi khona la niyakhona. Nathi siqhubeke nosuku lwethu. But ke into ebaleke kakhulu ngoba sila kune surprise esiphethe kuyi choice kabafo kuyena oyikhethile ukuthi hayi uyamazi umuntu wakho ukuthi uthanda lo hlobo lwezinto. So kune surprise sikuphathele yona, sicela ukukunika yona bese siyahamba naniqhubeke nendlela yenu. Okay. Okay. Bafuna ngicela ukuthi nje umvala amehlo umamazi and then bese simnesele surprise. Yeah, surprise phela surprise. Yes. Nakho ke bafo. Yeah, ubafo lo ngimbizayo uza ne surprise ne. Okay. So ukuthi nange sengibizela abanye abantu. Kodwa awusakho ethemba mos. Ethemba. 50-50. 50-50. Yeah. Awu. Manje 50-50. Oh. Lase nidansa kangaka manje. Okay, so bana ka 3 bafuna qala umvulo. Bana ka 3 siyamvula. 3 2 1 ngamvula. Surprise. Okay. Dumela mme. Sawubona njani? Ngiyaphila nje. Ngiyaphila nami. Sihamba noThabo. Oh ngihamba noThabo. Uyamazi uThabo? Yebo, ngiyamazi. Uyini kuye? Umngani. Uthamo umngani wakhe. Yes. And then uyami yena uyini? Ubhuti engizwana naye. Utozwana naye. Yes. Na kusho ngamanye amazwi niyathandana no yami yami. Njengoba ungichazela nje ukuthi niyathandana. Yes. Nithi nokuba on and off. And then uthame uthi uyini? Umngani. Umngani. Yes. But ke iyadlida ngoba manje akusikho uthama sitshele khona thina lokho. Sazi ngisho ukuthi uthame lokho uyezwa ukuthi inkulumo ayisafani. Ya inkulumo ayisafani manje angisazi mina ukuthi ikona kuyikuphi manje yabo lonto leyo. Ya angisazi nje. Nangathi ngabangani bakho. Ngisho usitshela ungesikho. Khuluma amaqiniso nami ngimangele ukuthi sengumngani wakhe yabo. Yeah. Kuumuntu nje bengizwana naye 7 months yonke. 7 months yonke. Yeah. Nahlangana thina nahlangana kuphi konje? Khona la eJozi. eJozi. Yeah. Manje kungani mfethu uthi uthama umngani ngoba mhlawumbe uzama ukuprotecta indaba uyami la ukuthi ingahetheki or mhlawumbe nanithe vele ningayivezi uthama useyaphahluka kwenzakalani? Because ngitshele nje ukuthi into eyiqiniso ngoba sila ubafo ufonela uThami wambuza ngawe ukuthi ubafice inamba yakhe efonini yakho, wambuza ukuthi kwenzakalani, washo uThami ukuthi niyathandana. Vele nobafo ubona ukuthi niyathandana efonini yakho. So lento yenzayo wena njengamanje ukuthi uthi umngani wenza ubafo esilima kade lokho nenza ama on and off umenza isilima njengamanje. So kahle kahle ubafo samthanda noma usamthanda udlala ngaye. Kwenzakalani? Ngisamthanda kodwa kufani njengasekuqaleni. Akho siyaqala uyakhuluma ke manje. Yini yenza ukuthi uchithele uyami? Njalo masixabana uthi sihlukane, so ayikho into ongayakha nomuntu yenza kanjalo. Oh enye into bafune ongayizwanga kusahambile uyami la uthe banokwenza ama on and off angithi wathi mangimbuza ukuthi ubani osuke ese asibe off asibe on wathi umamazi mangimbuza la uyayiconfirm ama on and off ukuthi yebo anokuba khona uthi asuke eqhamuka ngakuyami uyami osuke sasiyeke. Oh yami. So angisa understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yami ubani osuke eqhamuka ngale ukuthi kuthathwe ibreak? Umamazi phela lo ngithi uye ukuthi akafunde ukukhuluma iqiniso ngoba phela ungenza isilima manje angisazi mina manje sekunana namakhamera ke lana manje. Hawu. Amakhamera ngithi Yami abizwe. sifike nawe nje sifike amakhamera wazi kahle ukuthi sifike amakhamera. Manje phela yabona sekuzovela ezinye izimfihlo manje lana phambi Oh kuningi ukufihleli mana yamona khona neusile khona ngaseliqiniso kahle kahle.
Ya ukuthi phela nami lento le bengayithembi ukuthi mhlawumbe lo mama lo uyangijolela yabo lento le. Benginakho lokuthi vele uyangijolela wena mfowethu yabo lento le. Kodwa manje ngoba phela ke vele uye yayibo lento le. So siswami khona ufuna ukusho? Yebo. Khona. Okay. Umuntu omdala ngimangele la ukuthi sengumngani wakhe. Ngicela ngiphendulele leyo ukuthi sengumngani wakhe. Isukela nini sengumngani wakho manje? Into yami na ibingekho serious. Bukhona 7 months yonke. Ibingekho serious kuwe noma kuye. Okay. Or benivumelene? No, kahle nonke ngitshela nani. Bengisazonihlanganisa ngihlanise phansi ngilazise ukuthi kwenzakala. But then since mina ngikhetha ukuba abafana wena wangilandanga wangibuza ukuthi kwenzakala instead of ukuthi ufonele lona. Ubengazi ukuthi kwenzakala. Nanga umuntu ofonela yena. Ya uyongifona. Ufonela yena. Oh okay. La isiyo yileli intombazana. Ngabasakufuni ndoda. So uthi umanaka Man uzungayena uthi asangifuni wena. Bengangeke angifake ukhona mfethu. so my sister ngicela ukubuza uthi boyi2 uplan ukuthi ubahlanganise. Yeah. Ake ngibuza nje la kuqala before ngiya lapho ngiyaqala ukuza lokho kushoyo kodwa ake ngikubeke eceleni kancane yini oyithanda ngobafu? Yeah, it's not about imali, mara ukhona ngazo zonke izindlela. Ziphi? Emotionally ukhona into ongakwazi kuyenza wena. Every time mangimdinga akakunikeza ama excuse uyavela nje. Mina nginika ama-excuse. Bese wena ufuna ngikuncenge ayikho intombazane ethanda ukuncenga njalo. Bayachatha labafana imithi yabahlanyisa. Mana mthithini kahle kahle. No akusibane. Umuntu osimama uyahlonishwa mfethu. Uphathwa kahle uyanakekela. Manje mina ubona ukuthi mina ngibengamhloniphi bengamnakekeli. Ubonisa ukungamhloniphi indlela okhuluma ngayo namanje ulaka lodwa yabo. Sonke imimoya iphansi wena uyasilwisa. Yabo. But ke mina ngisamangalele leyo ukuthi ngumngani wakhe. Sengiqale nini kuba umngani wakho? Awukho umngani. Ase umngani Cha. umathandana wakho Yebo. uyamthanda? Yebo. Umthanda 100%. Mhm. Ngikubuza la ngathi mawukuthi ubafu uyafeba ngenze njani wathi ngeke umxolele. Ngathi mawathiwa wena uyafeba wathi wena luso nje awuyenzi lonto leyo. Awunayo omunye umuntu. Awuthanda nabantu ababili, uthanda nomuntu oyedwa. Akusho ngalokho. Cha okwami akusikhona ukufeba. Okay. Bengizobahlanganisa meaning bebezoba into eyi-1 abantu abazanayo ukuthi vele siwu2 lapha. So akusokufeba. Yo, man uyazi ukuthi bengiplaneleni mina. Le ukuthi ubungiplaneleni ayisebenzi ngoba wena manje usikhetha ukuba serious ama on and off la obuwafaka. Isikhathi sami. But yeah, bese nje ngicela ukubuza kulento le yama on and off. Like ubuyivumela kanjani ke let's say mhlawumbe bewena desho asithi uthathe break. Ubuyithatha kanjani lento le mayethi umuntu because mina I believe umuntu mangathi asathe break. Shuthi mhlawumbe sengimangela isicefe or mhlawumbe sekukuninga ngazi shuthi khona nje okungasho ukuthi kungasahambi kahle because ngeke sisithandane bese uthathe break. Even though siyaxabana ngeke ukuthi sithathe break. I-break anisesikoleni nina. Yabo ma umuntu ezothatha i-break sekukhona okuya sekubonile kwenye indawo okusuka esafuna ukudlala nje yabo. So mayethi yena sithathe i-break nami bengivuma mayejika ngivume because ngiyamthanda. Kodwa yikho sengithola lo ozosiza ukuvala leso sikhala asishiyayo. Ngiyamuzwa mina voice sis. Nani ngiyamuzwa. And nawe na yami ngiyamuzwa Mrs. Uthini. Wena ubuthi mawufuna ukuyofeva ebese ucela i-break kumama. Uthi bengafebi bengivebaphi? I-break le ubusukuyenzani? Khalelani. Usukwenzani kwi-break? Ngizongimgaya ispace sakhe njengomuntu osifazana. Angithi usuke sidinga leso space leso. Because umuntu momnika ispace phela uthi kushuthi ay mina angikuthandi. Hey abakhala yohana. No. Okay lo wami no. Nawe uyadotseka vele nje kanjalo. Abakhala. Hayi vusi le relationship lena le. Kahle kahle ngokubona kwami ekayami nosisi. Mangi observe nami ngehlo lobudokotela. Ayikho. Yazi why ngekho? It's because I think my sister usebekezele kakhulu. Yabo uyamla elokho ecela lama break.
umuntu wesimame or nje mhlambe nawe nje in general angeke ukenjoy ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi ucela i-break ngaso sonke yani lo break ngisuke ngixabene noma ngisuke ngiyaxabananga Siyaxabana and then bese cela i-break. Yes. It doesn't make sense, which means mawukuthi wena yami uthi because uthe eqaleni ubuplana ukuthi umshado awucabanga ngisengishadile ebese niyaxabana bese futhi kuzokwenzakalani nizodivorce niphinde ngishade cha nizokwenzani bese silungisile izinto zamna nawe no ngithi mina ngoba wena uwumuntu wama-break senishadile ngoba uthe wena ufuna ukwenzani kumtro senishadile uzoba neshow engakanani ukuthi yena mawusesemshadweni angeke uyicele i-break because mawusemshadweni yilapho lezinto ekumele niyilungise nibe open nge-communication even nakwi-relationship ukuze ukwazi ukubona ukuthi u-fit for umshado you need to be fit for i-relationship iqhamuka with honest communication number 1 yabo nokuthi uhlale ngisho kubheda nikwazi ukulungisa izinto kushubile hayi ukuthi mekushubile wena bese uthi ucela i-break because mawuthi ucela i-break kusho ukuthi wena ufuna ukuyochecka ngaphandle ukuthi akekho yena umuntu ongcono odlula lo othandana naye manje cha ukuthi nawe bafuna manje ngeke ngathi manje usuyamkhulumela angikhuluma iqiniso mina Ngamkhulumela nama ngimkhulumele ngoba ngithi nama ngimkhulumele naye kamkhulumele manje why bonini angivumela lo ethathe lo Akuzolunga kahle. Umuntu wesimama uyahlonishwa uyanakekelwa. Akumelanga ube uyiboss wena. Awubonisa ubunsizwa lento oyenzayo. so siswami ngicela ukuthi because ngiyabona ubaphu sekudonsela eceleni nawo usudonsekile wena nsizwa wayesingayo uyochama wena ngoba ngathi usunamasenda ashwaqile amasenda sehlaza Mina nginawo amandla okudla. Kanti noma niyocama? Gaza usho. asayithi kuyochama sithi nje Joyce jikele khona wala sithi uyochama what if akaphisi Sengichamisa ngenkani. usufuna umchamisa ngenkani kanti ubachamise bengazi ukuthi uzosho njani uyabachamisa Hlule ukuchamisa intombazana futhi ukuchamisa mina. baphu kuma umchamo ngifuna ukuyochama eceleni uchamela umtsheti no ngifuna ukuthi sithi ukufihla amazipho ngoba ngathi ngiyambona ukuthi sengijwayele amasimba so ublame ubaphu or ublame umamazi lento le ngoba ufuna ukufihla amazipho nobaphu Mina siblame yena kule situation le. Angithi yena uma hamba abuye. Antuzo. cela ukubuza mfethu Sofia manisanda sesikhona. manisanda nobaphu ingalesikhathi lapho kwakuyi off Yep. then Yes. wathana no shuthi wawusile kulezo nsuku lezo wamtshela nobaphu lapho ukuthi yazi mina Nkosi yami khona la ngibe off khona ngibe on khona Cha ngimchazelanga ukuthi kunokuba on and off. Ngimtshele nje ukuthi ku off. Mara because so- beku-off vele Yes. Ngafika mina ngabasa. Kwaba on. Hlale ku on ke manje angeke kuphinde kube off. into shele ngayisekho Hayisekho. Sifake Futhi bafu- sola yonke into. no ungakwadi wena yami yonke lento eyenzeka la I think wena mfethu oyilethe kuwena yabo ngemistake nje yokucabanga ukuthi my sister uzokutolerate until wonke umuntu uyakhathala yabo if uyabheda umuntu ubhedela umuntu naye lo muntu kumele wazi ukuthi unama feelings and unengqondo yakwazi ukucabanga uzofika la akhathala khona bese ethi hayi yazini because ngiyakubona ukuthi ungitreata kanje awuthi ke mfethu nami ngithola umuntu ozongihlonipha and umtholile nanga uThami ngempela and siyambona uThami nangendlela yakhuluma ngayo ukuthi actually uyayifuna le relationship and ufuna ukuthi isebenze ngiyambona ukuthi umjito oyimisele wena on the other side wena into okumele ngabe yayenza mfethu at this point in time vele relationship yenu mina ngiyibona ukuthi kahle kahle ayisekho even if neyiqhubeka ngeke isebenze angeke isasebenza hayi mama lami phela ngikwazi ukuliyeka leli bese ngiplanile bekuyimama lakho akazasho yena phela ukuthi akangifuni mama ucabanga mfethu ukuthi yeah Yeah. Angisakufuni. Awungambheki kanjalo phela ndatawa. Sasewona wawo. wesola ngalama on off for wesola mawucabanga ubona ukuthi mistake yaqhamuka lapho ngoba besho ukuthi nje wathola umuntu the same near off kune load shedding angiyizoli awesola ne-pride ne angiyizoli uyambona nje nalo muntu wesifazane phela ngithi ngiyamzama lo i-community hall le uyambona lo wonke into iyangena ukhuluma kanjena vele mase ukhuluma nawe Yeah. Angiqala ukuyiza nje. awuqala ukuyizwa Ngimanga. so vele njalo mase nifika mase nizoya ku off
kusuke Kusuke sekhuluma kanje. sekuyinkulumo. Nangendlela ka-actor ngayo ebusweni ukwenza nje. Mhm. I think wena lokhu nje wena yami kunenkinga onayo wena mfowethu and okumele uyilungise ilungiswe ama-professionals. Yabo, because I think there's something ngaphakathi kwakho emoyeni wakho okumele uyilungise, yabo. Ukuze mhlambe ukwazi ukuthi uma ungena ku-relationship Khatha ngempeze wrong. Chatha ngimtheko ngibamphambhanisela mfana. not ukuthi bamphambanisele uyiphambanisela yena. Not everything is about you, my brother, ne? Sometimes if especially ungena ku-relationship, don't make the relationship about you. Yes, uyindoda ku-relationship, but don't make it about you. Yabo, bheka ulalela umuntu wesimama ukuthi uthini kuwe. Izinto akayifunayo naye. Because ni kwi-relationship, hayi ukuthi ulokhu bathi yini into umkhovu wakho uzomtshela ukuthi mawukhomba la wena nawe uyakhona cha ni kwi-relationship which means niyasizana ngayo yonke into. Kodwa phela gcine le ndoda. Angezwa? Gcine le ndoda. Wena ukuzwe lokho ngikushoyo wena nje lokho ufuna ukusho lokho kushoyo. Manje awufuni mina ungizwe ngithini ku. And lento engitshela yona ibalekile. Kumele uyithathe uyifake la ekhanda nizokusiza ngelinye ilanga uma uthola umuntu. Omunye ungabisebenza on and off. Yabo indaba on and off ayisebenzi. Kumele ube indoda ulungise umuzi wakho. Because buthi ufuna ukumshada. Bheka ke manje uhambile. Indoda enjalo ethi njalo mengineyinkinga bese yenzani yona bese ithi hayi asiyeke lento. Unless if vele kahlahla umthandi. Futhi wena kahlahla losisi akusithi awumthandi. Ubuthanda nje security akayeza nayo. Uthi izinto zakho mesikushubele la ezikushubela khona masuwenza into zakho nangu uyazi uyakuthanda uzobuyela kuye. And phela vele abantu besimama bekuthanda uzotolerate yonke nonsense oyenzayo until azakhathana. And manje ke mina the way ngibona ngakhona sekhathele. But ke wena next time and kubhlungu understand. Oh, usuthatha iside man. Mina wena uyazi la ngibona khona kahlahle you are slow. Ngikhuluma nawe ngitshela into ebalekile wena uthi ngithatha iside angithathi iside ngilungisa mina wena ukuthi ngikulungisela ukuthini mawusuya kwenye relationship wazi ukuthi u1 no2 no3 awenzi ungazenzi mfethu indoda engekho. Indoda ngokuthi imise umuzi wayo makunenkinga indoda ihlala phansi ilungisa especially if yamthanda lowo muntu. Yiko kuthi ungajoli nomuntu for the sake ukuthi ujola naye. Jola naye ngoba umthanda. So that manje iba nenkinga nihlale phansi nilungu. Sina nibe nim-advise. Mana first before nimshiya sim advice uyamthemba mamazi ngoba ethandane nawe kokhona umunye umuntu. Leyo sazoyikhuluma phela nikhumbule mina yimi engifice ubafa yabo. Ya yimi ngithole nje beka khona makangekho. Yabo njengoba nami sengingena isikhala sami so sibengisho ukuthi mina imama mangilifonela liyeza abafethu noma inini. Angithi ayibona la. Yabo so ubafu yena omela zilungise la. Ngingithitha. Awuzoyenzani phela? Anyabonga ngathi sengithule kakhulu ndoda uzoyenzani? Wena sana. Bheka kahle ngichathi mina yazo. Yabo but ke angazi. Asothula manje. Uthe ngiyochama nje. Uthe bafu usathi bafu chamani khona la. Lecabani khona la. Singadedela space imchama. Yeah. Angazi nginishiye naye nibe nim-advisor. Safuna ukuyokhuluma nemama. Khona mhlawumbe ungafuna ukukusho wena kuye before uhambe nje njenge-house umbonisa mhlawumbe. Angasho ukuthi umfowethu akayekela ukuchatha yabo imithi ayikho right iyaphambanisana. Imithi yodwa le. Yabo. And futhi umuntu wesimame mfethu uyahlonishwa, uyanakekelwa. Akusho ukuthi ngoba uyindoda kumele kuhlale ubuveza lokho ngolaka. Yabo. Uma insizwa yangempela uyazehlisa uzithoba. Umuntu wesimame uyahlonishwa mpintshama. Manje uchaza ukuthi mina ngiyona indoda mina. Ubonisa nje ukubheva njengomfana omncane nje. Because kuloko kukhuzwana nawe nje la. Usikhalela manje. Intombazana ayikhalelwa mfethu. Yabo. Kukho konke okwenzile uhlukile wami lona. Boku Past ethola inkathi endlule. Yabo. So nosoko wami mfethu. Cela nje Khona ungafuna ukukusho mamazi before uhambe sokubona. Umjida wakho umuntu phela kade ni ndawoni. Cha. Akukho. wena ikhona ukufuna ukusho mhlawumbe ukubona. Mhlawumbe bafisela izinhlanhla.
hayi sakha sizidingi no sesifuna ukuzwa ukuthi nje mfethu ufuna ukuthini yabo kini khona ufuna ukusho mhlawumbe akukho ne hayi musibadede na akunangezi sinifisela inhlanhla Be-grand. phathe grade ungenza ama on and off la kumamanzi wethu angeke mfethu mina qondile kabe yami asikisa indoda ayikhanda Ayikhanda. ngikhala ngaphakathi indoda ayikhanda lalela ke mana mfethu uyazi ukuthi ngispende imali lo muntu osimame fesu baningi abantu abaspenda kubantu besimame but ebalekile egcineni impilo yakho yabo so ubuzospenda kuze kube nini la ubuzospenda kuze yabo nje manje usuthole isikhathi ukuthi kahlahla ngiyeke lento engiyenzayo ukuspenda ubuzospenda kuze kube nini ungazi ukuthi unenye out eceleni futhi ngama-flop hayi mhlawumbe angazi indaba zenu but ngokwenkulumo engipick up la ngento eyenziwa wena fesu umuntu wesimama ungayisho indaba zakho on and off ukuthi haya sathe break ini mhlawumbe ngaba uyena-ke uma sathe break bese uyaboxa yazini usuyafeba futhi sek hamba yabo manje makusho wena out uthi sathe break ucabanga ukuthi ucabangani yena eish yazi ngicabanga leyo kodwa nje yiyo inkinga leyo ungacabanga so ezinye cabanga uthe wena awuzange uyicabanga mina ngivumelana nawe ngithi mina inkinga yikho ukungacabanga ayambona hayi no khuleka mfethu wena izwa esikufunza khona masukufuna give back so ufuna ukuchama nami to manje the community ufuna liyochama mfethu lalela ne yonke into esiyenza emhlabeni ne ayikho into eyenzeka ngemistake ayikho into eyenzeka yonke into eyenzeka ula subscribe lapha ayikho into eyenzeka ngeshandisi ngemistake ne yeah yonke into inezizathu zayo ukuthi yenzeke so the reason kwenzeke kanje mhlawumbe bekuyizathu sakhona ukuthi wena ufunde something for i-relationship yakho elandelayo yabo ukuthi kushuthi kwelandelayo uyazi ukuthi ngingamsuspenda kakhulu kugele okay yes mina umkhombisa ukuthi uyamthanda but ungamkhombisa ugele ukuthi manje wena njalo mantende mhlawumbe yabo or njalo uma unemali because uzojwayela uma usakhona ukuyenza lento leyo uyazi anawenze yakhe mfethu yeah lo muntu bengimnikeza ukuzana ungabisayenza lonto leyo ungabisayenza per month ungabisayenza nokuthi wevusi yona Ungaphinde nayo imfowu yami ukukhombisa uthando kumuntu wesimama yes ungamnika imali but ukukhombisa uthando la ngempela akusikhona ukumnika imali ukuthi ube present ezindoda ukuthi mayikudinga ube khona ukuthi menixabene ukwazi ukucommunicate kahle ngendlela ukuthi ezwe indoda ke le yalida lapho uma enenkinga samoya ngaphandle uyafuna ubuye ezoxoxa na wena ukuthi siyazi enini manje wena manje off uzoxoxela abantu ni off ni we break uzoxoxela abantu eish yebo thi mistake iqhamuke ngakuwena ne ya singabona iphutha man isimple so ngiyazi bese wena usibizile lana ini asikujikeli uthi manje uhlaka sasoluthathi but njengamanje into ekumele uyenze ukuthi sizame ayithi siyakujodisa kodwa nje ukubonisana njengama house ukuthi hayi mfethu kahle wena ugejela nala but mongalungisa la next time I don't think ukuthi uphinde usibize ya into zakho zoba sharp zibe grand ya ngicabanga kanjalo nanokuthi ke bengizoyihlupha ngomuntu vele obengasangifuna yabona lonto leyo cha owenziwe uwe ngicela ukuthi lokho sikugcizelele uwo owenza ukuthi because ukuvezile la ukuthi wesakuthanda uyakuthanda senza namfethu unenkinga nami mina mfethu yazi ukuthi wena mfethu ngike sometimes bathi iqiniso libhlungu and ngiya understand libhlungu vele iqiniso and ngiyakubona ukuthi iyakushisa lento engishoyo ayinto eyiqiniso uwo obhedile yabo and ubhedile 100% uwo ovule isikhala kule relationship uthi ngene omunye umuntu because if ubu full time hayi lento ama on and off ngaba yasikho la namhlanje but sila ngenxa yama on and off abekwa uwe etafuleni ku relationship yakho nomuntu wakho obvious naye uzofuna umuntu azowenzani ozoba full time akusiumsebenzi la uzoshaya part time job no relationship is a full time thing unless ufuthi cela ukuthi sidlale umcinjana womndeni ukuthi mhlambe ke bayibiza ngani isilungu bathi ama fuck buddies lo ke understandeke ungaba on and off ngaleyo nto leyo but mawuthi we relationship lo muntu amfonele kusene emcheck mayelala uyamcheck then lapho mfethu i full time job i 9 to 5 le akukho la uzothi yes nginganikana leso space ungamxini 24 hours ungamxini khona obvious khona abathanda space sabo awusho uzomxina lo muntu mhlawumbe usulana ke nawe ngama call after an hour no but you are there you are present and naye uyayifila i presence yakho if umuntu wesimama akayifila i presence yakho
obvious isikhala somunye umuntu siyavuleka because baningi abantu abafuna umuntuogrand empilweni. Wena uthola umuntu ogrand wabheda and it's okay, it's part of life. Ubafu ngoba dash ukuthi lento ayenzakalayo it's a learning curve. Uzofunda ukuthi next time into kanje ayenze usasemncane mfethu asilona ikhehle, which means you still have a chance empilweni yokushintsha izenzo zakho. Now Tina, we are giving you an opportunity ukuthi uhambe uhlala phansi and ube ne honest conversation with yourself, because sometimes sinokuthi wena mfethu uyabona njengamanje wena you are in denial ukuthi wrong, kanti it's okay to accept ukuthi wrong. Singabantu nje, akekho umuntu perfect. Wrong, hlala phansi usibheke esibukweni ube ne honest conversation ngalento esikhuluma ngayo. And ngiyazi ukuthi deep down uyalazi unembeza wakho nje uyasho ukuthi eyibaqinisile. Yes. Ukuthi baphela wona ke yabo uzophikisa. And uyabadinga ke empilweni abantu abazokutshela lento esikutshela yona. Because abantu abaningi ebekutshela because bayasaba and abantu balisaba iqiniso. Bafuna ukuphila ifake ngaso sonke isikhathi. Umuntu okutshela iqiniso, umuntu otshelana iqiniso akathandeki because ukutshela into the way engakhona, yabo? And then abantu bese bethini, bese bethi hayi uyabheda wena. Uyabheda nani uyabheda. Kanti lutho. Inkinga ukuthi akafuni ukufesa leli qiniso omtshela lona. So wena liface ngqo ngoba linjalo. Mawubhedile ubhedi nami nathi sike sabheda kakhulu. Nawe ubhedile. Nasekhaya khona ubhedile. Mhlawumbe nalo phethe camera naye ubhedile somehow. But into ebalekile ukuthi ubuye iqoqo ulungisele lo phutha lelo. Kusazoqhamuka elinye futhi. Nalo futhi uphinde ufunde ukuthi ube ne honest conversation with yourself. Uphinde ulungise uqhubekela phambili. Impilo ke leyo uyifundisa ingane zakho one day ukuthi impilo iphilwa kanjani. Kabe yami sokuthola emontweni ne. Ayixabena ngenze. Asini kabe yami. Okay. Lo sokuthola la emontweni. Yeah. Hayi njalo nje seyishayela akayo sosoyisila akayidla into seyidlile. Awudle icala. Dle icala bafethu ubafo kodwa sesimtshela khona. Lapho ekhaya ne uyigadi pride yakho ingaku kubalekile moyo out or mo umuntu ube ne pride. Ne kubalekile. But uyigadi pride yakho ukuthi ingagcini kufaka emgodini. Yabo. Ungizwe kahle. Kubalekile kuba ne proud kuyitshela mawu out. Ubele uba out ukuthi wena ngeke uzwe ngomunye umuntu. But uphinde futhi ipride yakho uvulela ingqondo. Ungayivumeli ukuthi igcine ikufake emgodini noma sebekutshela into eright. Because phela uba nepride akusho ukuthi ingqondo ayisebenzi, suke isebenza usuke ubona ukuthi hayi lo ungitshela ivari wena nethi ufuna ukuzenza ubuwena ukuthi hayi ngeke ngizwe la. Kodwa deep down ube wazi ukuthi hayi ukutshela ivari yabo. So ugada into ekanjalo ukuthi la ufila khona ivari le ungaphela nawusuqinisa ikhanda ukuthi hayi pride washo ngibe ne pride hayi kulukude ngale okunye nje nabafu engifuna nje ukusho okufika manje umoya ozayo umoya engcwele uthi umoya ngithi kulabo abafuna ukuyibulala baningi kulabo abafuna ukuyibulala abanama suicidal thoughts bona ngathi impilo isekuhlulile bona ngathi yonke into eyenzayo iyabheda ubona ngathi mhlawumbe ama past traumas akho izinto ezenzeke mhlawumbe ngemumva ziyaxaka manje ungazibulali ungayenzi lonto leyo yazi why because number 1 impilo inzima ungasibuka la uyitshela ukuthi hayi mhlawumbe laba they are having it easy. It is difficult every day. Sivuka size la sizoma because we choose not to give up. So nawe lapha ekhaya choose not to give up. Sonke sike saba nawo, most of us emhlabeni sike saba nawo ama suicidal thought. But trust me, lezo zinto lezo ziya overcomeka. Ngani ngoku-understand ukuthi impilo inzima. Ilanga liyaphuma liphinde lishona. Liphume liphinde lishona. Okusho ukuthi nempilo khona lapho futhi kuzoba mnyama khona. Khona futhi lapho kuzokhanya khona. Focus kakhulu lapho kukhanya khona, ukhohle lokho kubi because lokho kubi vele kuyohlezi kupho. Ngeke uye ndawo, ikona okuningi. Ikona okufaka umqondo omubi ukugcina usuzuthi wena hayi ngiyayibulala. Focus kokuhle okwenzakalayo because vele okubi kuzokwenzeka like it or not. You are a millionaire, you are a billionaire, kuyafana. Everyone is going through something. You are not alone. And into okunye futhi kumele ukwazi ukuthi mawuse ufile usuyibulele
remember ukuthi angeke ukwazi ukuyisola phela uma uyibulala angeke usakwazi ukuyisola kanti uma wenze iphutha mhlambe wenza into ewrong then uyakwazi ukuyisola uyilungise but uma usufila ukwazi ukuyisola ulungisa amaphutha akho impilo yakho wena usuyikhathile you are done you'll never come back. Mina nje ngizwile ngifikelwe iphupho ebusuku uNkulunkulu ufikile kimi ebusuku wangitshela ukuthi khona iphathi enkulu ezazoyenza so ungaqala uyibulala kunephathi ezayo. Cool umcimbi. Take us home.